Awulele bantu. Hayi lutho ngilele. Yamoya. Oh, subeni. Baby, uba usne. Ubani usne. Hayibo baby. Ubani usine? Usone slim. Uba usne baby. Baby bangazani nasine ubani usine? Ani ngibona imessage la. Ngifakela no heart. Shuthi mina mangingekho wena. Gijimisa amantombazane mina ngingekho. Uba usne baby. Uyibona message baby? La phone yakho ngabe ngayibona. Oh. Suvula ifoni yami ngekho mina. Uzovinga lokho. Mina kubuthi uba usne. Ngitshela ngiyamvula namfuna. Uba usne. Ubani? Ubani usne. Yini ubuzelana? Ngifuna ukwazi. Ubani ukwazi? Cha phela ngifuna ukwazi ukuthi uba usne. Oh, sufuna ukwazi wena manje. Ubani ukwazi? Okay, I want to know who is Sne. Oh, no want to know futhi uyamfuna? Hayi, ngimele into yakho. Sawula. Why, okay. Fine. Ayisusi inkulumo.